Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi Isizwe sakithi Sisese Bumnyameni. Isihlabelelo samaNazaretha 181. Phakama kuphakama ngegama leNkosi. Zivuse zonke izizwe zakithi. Zisesebuthongweni. Azivukele kuwe kuphakama ngegama leNkosi. Sinosizi ngesizwe sakithi. Sihawukele Nkosi sizintandane. Asinamkhululi ngaphandle kwakho, ongasikhulula ekuboshweni. Usitele ngani Nkosi kangaka? Buyela kithi usithethelele. Obaba bethu bona abasekho. Sithweleke thina izono zabo. Shaya Nkosi uphozise sonile. Siyavuma ebusweni bakho. Singabakabani uma silahlwa nguwe? Buyela kithi Nkosi yoxolo. Amen. Lesi sihlabelelo saqanjwa ngumprofeti Isizwe ukuthula kube kuye. Uma umprofeti kulesi sihlabelelo ekhuluma ngokuphakama, ukhuluma ngobuNazaretha. Okumele sonke sizibuze khona ukuthi umprofeti ukhuluma iqiniso yini uma ethi isizwe sakithi sebumnyameni. Nokuthi kuyiqiniso yini ukuthi kulobu bumnyama siyokhululwa ngokwamukela uJehova. KuDuteronomy 28 uJehova wakhipha iziqalekiso ezokwehlela isizwe sakwa-Israyeli uma singawugcina umthetho wakhe owawuletha kithi ngenceku yakhe uMose. Entshumayelweni yakhe yaseRosbom ngo-1927 umprofeti wathi lesi sizwe uJehova oqondise kuso yithina. Kodwa abezizwe nabanye besizwe simnyama bayakuphika lokho. Bathi isizwe sakwa-Israyeli esaduka, hayi thina. Ziningi iziqalekiso ezibhekiswe kulesizwe. Kodwa umbuzo uthi ngabe isizwe sakwa-Israyeli saduka ngempela yini? KuDuteronomy 28 verse 36 kuthi uJehova uyokuyisa esizweni wena nokhokho bakho eningasazi. Niyokhonza lapho abanye onkulunkulu bokhuni namatshe. KuDuteronomy 28 verse 49 kuthi uJehova uyakuthumela kuwe isizwe sivela kude ekugcineni komhlaba esihlwitha njengokhozi. Kuyoba isizwe ongaye kuliqonda ulimi lwaso. Isizwe ubuso baso bugcwele ulunya esinganandaba nomuntu omdala nesingenaluzwelo komusha. Siyokudla isithelo semfuyo yakho nesomhlabathi wakho uze ubhujiswe. Uthi-ke umprofeti, fundani nizwisise kahle isizwe sakithi. Ningakhonzi izitha zenu. Lithini leli lizwi elithi uJehova uyakukulethela isizwe sakude sasekugcineni komhlaba, nolimi lwase awukuluzwa? Nina-ke ndlu kasenza ngakhona, hlolisisani enikufundayo, nizwisise, ningakhonzi izitha zenu owakhuluma ngazo uJehova kini emandulo. Wathi uyonilethela isizwe sakude. Wathi kuleso sizwe uyokhonza izithixo zemithi namatshe. Uyakuba isimangaliso nesaga nesifenqo phakathi kwezizwe zonke lapho uJehova ayakukuyisa khona. Wena-ke muntu onsundu, vula izindlebe zakho uzwe, namehlo akho abone igama okuntelwa ngalo lapha emhlabeni ukuthi elasiphi isizwe na? Akuwena muntu omnyama na? Umuthi ongenazithelo usizani kowutshalileyo na? Uma ukukholwa kwenu kunithelela usizi, kusizani na? Amen. uShembe akazange akufihle ukuthi lesi sizwe okukhulunywa ngaso kuDuteronomy 28 ithina.
wakwazi lokho engafundanga ngoba wayevela ezulwini. Nengilosi efike yafakaza lokho okucaciswe ngubabamkhulu. Kodwa kunabantu abamnyama kuhlanganisa namanye amaNazaretha abamphikisayo uShembe abathi thina asiyona inzalo kaJakobe. Kodwa abakwazi ukusitshela ukuthi uma lamazwi kaJehova engabhekisiwe kithi kanti abhekiswe kusiphi isizwe. Encwadini yakhe ethi The Lost Tribe of Israel, The Creation of Myth, uDr. Tudo Parfit ukhulume kabanzi ngalesizwe okuthiwa salahleka. Lo mbhali uthi le nkulumo yokuthi isizwe sakwa-Israyeli salahleka imfundiso eyimbudane. Njengokusho komprofeti, noParfit uveze ngokusobala ezincwadini zakhe ukuthi amazulu angesinye salezi zizwe okuthiwa zalahleka. Kodwa namhla asizukugxila lokho, kepha sizoletha ubufakazi obungaphikiseki kokuthi thina amazulu nezinye izizwe eziseSouth Africa siyinzalo kaJakobe. Kwi-article kaNoah Tamakin yango-2011 esihloko sithi Genetic Diaspora Producing Knowledge of Genes in Jews in Rural South Africa, sithola lolu lwazi umbhali olucaphune kuTudo Parfit. uTamakin uthi amaLemba ayenesiqiniseko sokuthi ayisizwe sakwa-Israyeli esalahleka. Inkinga ukuthi akekho owayewakholwa ngoba ayibonakala engama-Afrika ngokuphelele. Kodwa ngathola ukuthi anezindaba zasendulo namasiko angasiwo awase-Afrika. Ngabuye ngathola ukuthi abesilisa base-Afrika babengavunyelwe ukushada namaLemba. AmaLemba ayengayidli ingulube, ayihlaba izilwane ngommeso obalekile kuwo, futhi esoka abantwana besilisa besebancane. Ngagcina sengikholwa ukuthi lokho okushiwo ngamaLemba ukuthi angamaJuda kungaba liqiniso. Kodwa ubufakazi obuqanda ikhanda bafika lapho ulwazi lwesayensi ngokolibo luvumelana nomlando oxoxwayo. Amen. Kwenziwa i-DNA test ebizwa ngokuthi i-haplogroup emele inzalo kaJakobe ozala amadodana angu-12. Le DNA enguwayi iyatholakala kuma-Negro nakumaBantu. Kwi-test yabonisa ukuthi amaLembe njengama-Negro namaBantu nawo anale DNA yenzalo kaJakobe. Ngakho-ke lobu bufakazi be-DNA buchitha yonke lemfundisoze yokuthi amaHebheru kuhlanganisa noYeshua bayisizwe esimhlophe. Sesinobufakazi be-DNA obuyisiqiniseko sokuthi uYeshua mnyama nokuthi amaJuda ayisizwe esimnyama. Kodwa kunenkulumo eyakhulunywa uSteve Biko lapha ethi umqondo womuntu omnyama yiwo olithuluzi eliphethwe ngumcindezeli. KumaHubo 83 verse 3-5 kuthi ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabafihliweyo bakho. Bathi wozani sibaqothule, bangabe besaba isizwe. Negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Baceba nganhliziyonye, benza isivumelwano ngawe. Amen. KumaHubo uJehova uthi izitha zakhe zahlangana, zenza isivumelwano sokuthi kumele ziqede ngathi, zisenze singaphinde sazi ukuthi siyinzalo kaJakobe. Kwaprofethwa emandulo ukuthi abezizwe bohlangana, besebenza izingqondo zethu ithuluzi labo, sivumele konke esikutshelwa yibo.
Kumele siqonde ukuthi siyisizwe sikaNkulunkulu ophezukonke. Sisahamba noJehova asikaze siphathwe isizwe, ngoba uJehova wayithuma ngisho izingilosi ukuba zisilwele. Kalokhu abezizwe balwa ngawo wonke amandla ukuba balucishe ezingqondweni zethu ulwazi lokuthi siyisizwe sikaJehova. Ukuze singazi ukuthi siyisizwe sikaJehova, kwafanele kususwe ezingqondweni zethu ukuthi siyinzalo kaIsrael. KuDeuteronomy 14 verse 1 to 2 kuthi, ningabantu bakaJehova uNkulunkulu wenu. UJehova uNkulunkulu wenu unikhethile ukuba nibe yisizwe esiyifa lakhe phakathi kwezizwe zonke esebusweni bomhlaba. Ukungazi ukuthi siyinzalo kaJakobe kwenza ukuthi simlahle uJehova. Bese lezi ziqalekiso ezikuDeuteronomy 28 zingasuki kithi. Sihlale sisimangaliso, isaga nesifenqo phakathi kwezizwe. Noma ziningi izizwe ezasehlula kusukela salahla uJehova, kodwa sizobheka kusukela uYeshua engakazalwa nangesikhathi esewadlula emhlabeni. Abezizwe okokuqala basinqoba ngezikhali. Emva kwalokho baphendula ingqondo yethu ukuba yamukele noma yini abasitshela yona. Saba mentally colonized. Kwincwadi kaMakhabhisi wokuqala isahluko 1 uverse 45 to 61 sifunda ngezinto ezinyantisa igazi ezazenziwa ngabezizwe kumaJuda. Babakha ama-altari ethempelini likaJehova, bese kule altari benza umnikelo womhlatshelo wezingulube. Lokho bekwenza ukuhlanzisa inkolo kaJehova engathintani nezingulube. Abantwana bamaJuda abatholakala besokiwe babebulawa, bese izidumbu zabo ziboshelwe ezintanini zonina, nabo bagcine ngokubulawa. Konke lokho kwakwenzelwa ukuqeda ngesivumelwano sokusoka esinaso noJehova. Emva kwesikhathi enkolweni yabo sachithwa isivumelwano sokusoka uJehova owayesenze nathi. Noma imuphi umuntu otholakala nencwadi yomthetho kaMose wayebulawa, naleyo ncwadi ishiswe. AmaJuda ayinqatshela ukwenza noma imuphi umnikelo ethempelini, bephoqa ukuba bangaligcini isabatha, kanye nanoma imuphi umkhosi kaJehova. Kwathi nasemva kokuhamba kwaYeshua emhlabeni, imibuso yabezizwe yahlangana, yavumelana ngokuqeda nyanga amaJuda nenkolo kaJehova. Ngo-70 AD, njengoba washo uYeshua kuMathewu 24 verse 1, abezizwe bahlasela amaJuda, balibhidiza baliqeda ithempeli likaJehova, neJerusalema laqedwa ukuba libe yikomkhulu lenkolo kaJehova. AmaJuda abethelwa esiphambanweni ngamakhulu 500 ngosuku, eze efele kuleso siphambano. Abezizwe benza imithetho ebizwa ngokuthi ama-creeds, eyayenza kube licala elifana nokuvukela umbuso ukulandela inkolo yamaHebheru. Wayebulawa oweqelo womthetho. Lapha sizohumusha ngokufinqiwe icreed eyodwa etholakala embhalweni yabezizwe eqedwa ngenkolo kaJehova. Le creed ithi, ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, ukuzila, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo. Ngiyayichitha imikhosi yokweshwama, amasabatha nenkoloze, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kule nkolozi yamaJuda,
noma ukutholakala ngidla namaJuda noma ngenza imikhosi kanye nabo. Amen. Eminyakeni yo-600 AD abezizwe bahlanganisa umbhalo wenkolo yabo okhipha ngaphandle uJehova noYeshua ukuze igama likaJehova noYeshua lingaphinde libe sengqondweni zamaJuda njengoba elikaYeshua singalazi nje. Lokho kwenzelwa ukuthi isizukulwane samaJuda singaphinde sazi ngenkolo yawo njengoba singazi nje. Babona ukuthi akwanele ukuthi amaJuda aphoqwe ukulahla umthetho kaJehova. Ngobuqili baba nemfundiso ethi sekunesivumelano esisha esichitha umthetho kaJehova osenkolweni kaMose. Okokuqala umthetho kaMose bawuqeda ngezikhali. Sebebonile ukuthi noma ebulawa amaJuda akasuki kuwo. Base besungula inkolo ezoqeda nya ngenkolo kaMose. Inkolo kaMose nenkolo yabezizwe ziyinkolo ezimbili ezingahlangana indawo. Ngakho ke idoctrine yenkolo yabezizwe ayikwazi ukubusa phezulu kwenkolo kaMose. Kodwa ngobuqili abezizwe bafolosa ngesizukulwane samaJuda ukuchitha inkolo kaMose. Sasho ngeqholo ukuthi sona asaphili ngaphansi komthetho kaJehova. KuMateyu 5:17 kuya ku-19 uYeshua uthi umthetho kaMose umi ngunaphakade ongawugcini abuye afundisa abantu ukuthi bengawugcini angeke awubone umbuso wezulu. Manje angazi ukuthi umuntu oyinzalo kaIsrayeli ubalekela kanjani umthetho kaJehova, ngoba umphumela walokho isiqalekiso esikuDuteronomy 28 uselapha emhlabeni. Bese ekufeni ungawuboni umbuso wezulu njengokusho kaYeshua. Njengamanje asicinanga ngokuhlubuka uJehova, kodwa asazi nokuthi singobani, sivelaphi. Abezizwe sebefolosa ngathi ukuchitha umthetho kaJehova. Lezi ziqalekiso ezikuDuteronomy 28 asiboni ukuthi zibhekiswe kithi. Ayikho into eyinkinga njengokuba empilweni ube mentally conditioned, ngoba uba isigqila sengqondo noma sewukhululekile. Namuhla ithina esisho ngeqholo sithi asaphili ngaphansi komthetho kaJehova. Kwihlabelelo 120 umprofeti Isizwe uthi South Africa vuka, zokhele izikhuni zakho, zisondele zonke izizwe, ziwothe umlilo wakho. South Africa vuka, ulibase iziko lakho. uJehova uThixo wakho akunike elakho iziko. Asikho esinye isisekelo kuwena Afrika, uJehova kuphela oyisibani sakho. Njengoba esho umprofeti, masingavumi ukuhlala siyisiga nesifenqo phakathi kwezizwe. Masingavumi ukuba mentally colonized. Singavumi ukwamukela noma yini esiyitshelwa ngezinye izizwe. Uma sisuka kuJehova, njengoba esho umprofeti, sohlala sizigqila zezizwe. Masibuyele kuJehova. Ngaleyo ndlela ingqondo yethu izohlala isekukhanyeni. Inkosi ibusise izwi layo. Le ntshumayelo iyatholakala kuFacebook page na kuYouTube ethi Rev Mpanza NCG.